Masale ngipost imama nje namhlanje. Yayizwa leyo ngikutshela mama. Asawoke bafana. Ihlasele ngoQueen namhlanje. Hlasele ngoQueen. Thini leyo mabhiza manje? Ithini la doda? Hawu. Uyasineka. Uyasineka. Hey wemfethu yini esinekisayo la? Yini nje futhi esinekisayo la? Phela ngiposte imama mina. Yini esinikisayo kulokho? Futhi nje kuyafana-ke nje futhi noma ungahleka kuyafana nje lento. Mina mfethu ngithanda i-personality kulo muntu. Yebo leyo nto angiyi njengobuhle mina. Hayibo. Ngithanda i-personality la. Personality mfethu iyona ebalulekile emameni. Yayizwa leyo nto.